Ngizocela ukubingelela abalandeli phecelezi abathandi bomculo wamaskandi. Mina bakubiza ngoMbulile Sabanikwa, uze ngezindishindisho ibambe imbabathe uyibona umafutha umkhomba cela iy'nkomo. Kusho ukuthi engizoqala ngabo isikhathi engingaqala ngaso ukucula. Umculo wami usukule ngo-2015. Ya, kusho ukuthi abantu abade ngisebenzisana nabo ngisebenzisana noXhuma Kufanele kwazi umbuzo wangosikhombo senyanga. Kusho ukuthi-ke nomfethu owayehlelele uproduce. Engizothanda nje ukuthi ngikubaluleke kakhulu ukuthi ngizocela sicela i-support. Ngicela i-support kubalandeli kubathandi bamaskandi. Ngiyacela ukuthi basilekelele njengoba sawamaciko. Kodwa-ke ngiyanisebenzisa ukuthi kukhona e-CD ezophuma nje khona manje seyiphumile imiclo 2. Kusho ukuthi ngicela nje ukuthi silekelaneni bafowethu. Isikhathi esiningi vele awuvamile ukuthandwa yiwona wonke umuntu, kodwa-ke kuleyo ngxenye leyo ethe yakuthanda kukhona okubonakalayo. Siyacela nje balandele ukuthi silekelelane. Ngisuketeke la ngisuka khona, isikodi sami yiseteke la ngisuka khona. Manje ngiyacela nje ukuthi silekelelane ukuze umuntu akwazi ukuthi aphumelele, ngoba ngaphandle kwezibalandeli ayikho into esingayenza. Siyacela ukuthi silekelele kakhulu. Bonke abafisa ukuthola umsebenzi wami bazothola kwi-social media ku-DM Msakazi. Ku-social media ku-DM Msakazi. Ngicela nje ukuthi silekelelane. Mali